Nginibingelele ngiphinde nginamukele babukeli ohlelweni lwethu i-music shows. Kusasa yimina futhi inkosana yaseMzansi sengiphinde ngabuya ke. Namhlanje ngaphakathi e-studio sinomculi kaMaskandi Mthokoh Mngoma owaziwa ngomthokoh Mngoma. Asikwamukele Mthokoh Mngoma e-studio. Mfowethu. Mfowethu siphinde sigcine nemithetho kahulumeni. Kunjalo mfowethu. Sibonga kakhulu mfowethu ukuba nawe namhlanje ngaphakathi e-studio. Sithokoza kakhulu. Ngicela nawe kodwa ukuyibingelelele ke kubabukeli. Angibingelele kubabukeli bonke emakhaya. Unibingelelayo umthokoh womfana kaMngoma. Sibonge kakhulu njengoba eseshilo umfoka Mngoma. Asingapholisi maseko ke babukeli. Sizovele nje ngihlale odabini ngigeqa amagula. Umfoka Mngoma ngabe ubani udabukaphi nje angasichazela kabanzi mhlawumbe ukuthi yena umuntu kanjani ubani yebo into kanjalo. Mbukele bekhaya igama lami Mthokoh sibongo sami Mngoma kuphinde kube istage name yami. Kahle kahle umthokoh Mngoma udabuka esigodini sasenkwazi ngaphansi kwenduna ubabudlamini. Njengoba senizweleke udabuka enkwazi ngaphansi kwesigodi senduna ubabudlamini. Umthokoh Mngoma since ekhona ke la kule ndima yomculo waMaskandi. Ingabe umthokoh i-album yakhe ayikhiphile ngoba nami bese ngike ngabona nje nasenkundleni zokuxhumana ukuthi kune-album ayikhiphile esezikwenza nama-shootings ama-video asedlule kodwa lapho. Umthokoh ingabe uye wasebenza nobani futhi uyiqophe kuphi i-album yakhe le esikhuluma ngayo esihloko esithi asipho odumo-ke bayazi-ke abaningi. Ingabe umthokoh uye wayiqopha phi i-album yakhe futhi ubesebenzisana nanobani ekuqopheni le-album? Angiphinde ngibonge le-YouTube. I-album kaMthokoh Mngoma iqoshelwe eThekwini ngaphansi kwestudio iSilver River. Shuthi abantu engisebenzisana nabo ngisebenzisane nenye insizwa ekuthiwa uzwe yakadlamini khona eNqazi. Ngasebenzisana noZakhele Khubuni ongumshana wami wasephepheni nemaKwaphungashe. Bese kubeke unjiniyela wami laphana uNkunzibuvu insizwa le eNquthu. Unkunzibuvu madoda mahlaba phansi abuye nodaba. Okunye ke Mfoka Mngoma bengifisa mina ukwazi kanye nababukeli emakhaya engicabanga bengathanda ukwazi ukuthi uMthokoh Mngoma iziphi lezi ingqinamba wabhekana nazo ngenkathi eqopha le album noma seloku ukhona uqalile ukusebenza kule ndima yomculo ingezenza ukuthi ukwazi ukujula ngalo leyahlobo kule album yakho oyikhiphile Mfoka Mngoma. Usho kahle nje uma ngabe ungumculi awuziculeli wena kodwa uculela isizwe. Yebo njalo. Uke nje ubheke ukuthi kwenzakalani ezweni. Akusho ukuthi mangabe mhlambe ngicula mhlambe nangishiya kabuhlungu bazali bami ukuthi ngempela mhlambe angisanabazali. Kodwa ngisiculela isizwe ukhona washo abazali kabuhlungu. Ingqinamba eziziba khona ke kuyenzeka noma soqalile wenza umsebenzi e-studio kuyabhukwa uba nesikhathi. Uthi yafika lapha mhlambe khona umuntu abomsebenzayo ugcina esidleka isikhathi sakho ufuna ukwazi ukubekezelela lokho. Enye into futhi e-studio ufuna uye ngempela upracticeile ngoba manje uma upracticezanga kuyenzeka ugcina sowunikezwe insimbi kuthiwa ndoda ngeke usidlela isikhathi akuthi nathi insimbi zakho uphinde upractice ekhaya. Yiloko nje. Kunalento le eyangichaza yangihlaba umxhwele uma ngabe ngibuka. Mfoka Mngoma siyabona laphana einkundleni zokuxhumana noma ngingathi kuma digital platforms like njenga ku YouTube nje ake ngibeke icace njenga ku YouTube siyakubona uyakhula even nama views akho ama likes yonke into siyabona uyakhula usuku nosuku. Yakhumbula ukuthi ubuhleli ku610 bani and uma ngabe sesibuya futhi sithi siyo preview sesiyabona futhi usokhuphukile njengamanje ubusubheke enkulunganeni. Lokho kukhombisa ukukhula nanokuthi kushuthi umculo wakho is going viral. Emaphi lamava noma lamacebo lawo nokwasebenzisa ukwazi ukupromote umculo wakho ufike kwabanye abantu? Mhlawumbe into engingayisho nje uma ngabe uyi-artist kumele ukuthi umculo wakho uma ngabe usewenzile wawufaka lapha ku YouTube ungabe usufakile bese usonke izandla hayi umculo wami uvele khona ku YouTube. Kumele bese ufakile ukwazi ukuthi ushare ama links kubantu nasemagroupini lapha ku Facebook kunamagroup amaningi akhona. Ufuna ukwazi ukuthi ube isicefe kubantu ungakusami nje ube isicefe kubantu ubanikeze ama linki
kukhona wonke ama-group mhlawumbe khona kuwona ku-Facebook uphinde ubacele futhi ukuthi bawashare leyo malink lawo. Okunye futhi mangabe ukwishow udlale kwishow bese ubatshene ukuthi umculo wami noma ivideo yami etholakala lapha ku YouTube, ngiyacela ukuthi ni-subscribe lapho. Okunye ama community radio ningabukeli phasi, kumele ukuthi ucele interview khona ukwazi ukuphinde nakhona uphinde usho futhi ukuthi umusic wami uyatholakala online, ama-video ami atholakala ku YouTube, uphinde ucele nakhona nje ukwazi ukuba umuntu ocelayo into yakho iyokwazi ukuthi ihambe izifike lapho ifika khona. Ngiyathemba-ke nani-ke ebaculi abasebancane niyayizwa into eshiwo uMthokoh Mngoma ukuthi uya-attack-a, uyadlobongela, nawe uzama ngazo zonke indlela ukuze ukwazi ukuthi ubanga isicefe ebantwini ukuze ukwazi ukuthi into yakho isheshe izwakala. Sedluleke kulowo mbuzo. Mthokoh Mngoma, ngabe la ey'nkundleni zokuxhumana mhlawumbe makwenzeka mina nje noma omunye umuntu noma umbukeli lapha ekhaya efisa ukuthi akwazi ukuxhumana noMthokoh Mngoma, ukuthi usikhucululela lapho nalapho ukuthi wena yiziphi indlela osebenzisa zona ukuze ukwazi ukuthi abanye abantu bafinyelele kuwena abafisa ukwazi kabanzi ngoMthokoh Mngoma noma ngomculo kaMthokoh Mngoma? Mthokoh Mngoma uyamthola ku-Facebook, Mthokoh Mngoma uthola mina lapho ku-Facebook, naku-WhatsApp ngiyatholakala enambeni ethi 063 856 3728. Yakwazi ungithola lapho ku-WhatsApp. Kubalula kakhulu ukuxhumana nami. Angisiyi umuntu onempakamo, angisiyi umuntu ozibayo, ngenzela sure ukuthi ngiyabaphendula bonke abantu abangikhulumisayo. Hayi, sizwa kahle-ke uMthokoh Mngoma uyatholakala ku-Facebook naku-WhatsApp. Ngiyacabanga ukuthi uma ngabe ukuthi unesifiso sokwazi okuthize ngomculo wakhe noma ngaye, uma ufuna ukufinyelela kuyena ungasebenzisa lelo thuba lelo lokuthi ukhulume naye on WhatsApp or on Facebook. Mthokoh Mngoma, ngaphambi kokuba nje ngiqhubekele phambili, kunalo mbuzo omncane ngifisa ukubuza ukuthi wena-ke njengomthokoh Mngoma-ke singalindelani mhlambe okunye umsebenzi wakho omusha mhlambe uza nini? Ikuphi okusha esingakulindela noma okuhlukile kunaloko esike sakubona manje ku-Asiphe i-album? Ikuphi okusha esingakulindela mhlambe okuhlukile nje esingakujwayele? Umsebenzi woMthokoh Mngoma omusha uyeza ngoNovember kuwona lo nyaka. Isihloko se-album yami sobe sithi uthando lwezinhlanya. Lapha kuthando lwezinhlanya-ke kuloku ngizofaka nengoma yokholo, ingoma zothando zizobe zitholakala, abantu abajabule othandweni, abahlukumezekile othandweni, umyalezo ngizobe ngiwudlulisa. Ihawu-ke inkosi yami sohlezi zilibhula-ke lapha-ke kule album yami le uthando lwezinhlanya. Kunengoma ethi Sitifuza Sami engizoyisebenza noFezile Mkhize waseMkhomazi embuthweni isigodi. Kunombuzo engeke ngithande ukubuza, ngiyazi ukuthi nabanye bayafisa ukubuza lo mbuzo Mthokoh Mngoma, ukuthi njengoba-ke wena ungumculi kaMaskandi kanje bonke abantu bekwazi, uma ngabe abantu bengabe behlangana nawe noma uma ngabe bekubona kunalento abanokuyenza njengomculi, wena kuyaye kuphathe kanjani lokho? Mhlawumbe umuntu nangu siyakuvimba emgwaqeni, hawu Mthokoh Mngoma, bekhuluma mhlawumbe okuhle nokubi ngawe, wena uyaye ubhekane kanjani nesimo esinjalo njengomculi kaMaskandi? Mangabe umculi nje oqala kumele uwamukele ukuthi abantu ngeke baye nganxanye njengamanzi. Vele bakhona abeza kahle, khona futhi asuke beza kambi. Into engeke ngiyenzeke ngiye ngithathe lokhu kwalabo besuke beza kahle, bese laba abeza kambi nje kuba ngathi nje into engazange ngiyibone nje ukuyibona, kuba ngathi into engazange ngiyizwe, ngibhekane ngqo nalaba abeze ngesihle kumina ukuze ngigcine nami ngingaphoxekanga, ngikwazi futhi nokuthi laba abeze kahle ngibamukele kahle nami ngendlela akuyiyo. Ngiyayithanda indlela ophendule ngayo mfowethu, ngoba ikhombisa ukuthi njengoba nawe uhleze uletha okuhle ebantwini ngaso sonke isikhathi sokulindela okuhle. Ngiyayithanda lo mbuzo. Balaleli, sesizohamba-ke manje noMthokoh Mngoma ngiyacabanga ukuthi naye usezophuthuma emateksini ephuthuma ukubuyela ngasekhaya. Umfowethu Mngoma mina bengithanda ukuthi akasiphe umucu owodwa nje zwili, asithi halamuzi ngomucu owodwa engomeni zakhe ezizodwa ukuze sibe neshow ukuthi
Sikhuluma ngomthokozisi Mngoma noma ngomthoko Mngoma. Angilibonge ithuba futhi ngizoke nje ngidose lapha ingoma eyodwa kuyona echanti impela infa kakhulu kubantu ethi asiphe. Cha Mthokoh Mngoma ke uyena asho kanje. Noma ngihamba noma ngivuka sengihlala ngicabanga ngayo. Noma ngihamba noma ngivuka sengihlala ngicabanga ngayo. Awu asiphe wami lo. Awu asiphe wami lo. Awu asiphe wami. Ngenxa yesikhathi ngiyibambe khona la. Sibonge kakhulu Mthokoh Mngoma, siphinde futhi sigcine umthetho kaHulumeni ukuze sihlale siphephile njalo. Mfowethu usungavalelisa ke nawe uyivalelisele wona kubabukeli ekhaya. Ngaphambi kokuvalelisa nje ngibonge kuba didiyeli bohlelo baseNebula Nation bonkana nje wonke umuntu obenesandla sale interview yami. Ngiyabonga kakhulu balaleli noma babukeli lapho emakhaya, nibe nosuku oluhle, uNkulunkulu nje anibusise. Sengihambe ngomfoka Mngoma. Ngiyacabanga ukuthi nani ni-enjoyile ngalendlela engi-enjoye ngayo. Nami kade ngiqala ukuba nalensizwa ngiyibone ngqo kube yimina interviewwayo. Ngijabule kakhulu. Asingapholisi maseko niyazi-ke babukele emakhaya. Ngicela nihambe nifike ni-subscribe on our TV channel on YouTube. It's #NN_TV. Niphinde futhi na kuma Facebook na ku Facebook page nisilandele na ku WhatsApp everywhere nje sizoloke sizama ukunipha njalo sihambe emphakathini sihambele zonke indawo amasonto kuphi la sifinyelela khona thina ne TV yethu iNebula Nation TV. Sizonjalo sihlale sinibhekile futhi sinithanda njalo ekhaya. Nize ningakhohlwa bafowethu yasemzansi lenkosana. Nimthanda nonke lapha ekhaya. Asiphe